Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi-ke uyaphila-ke. Mina nje ke ukuthi-ke uma kuwukuthi usamusha-ke kulona noma kuwukuthi uyaqala ukungena kulona-ke wenze ukulondeke laphana-ke ungixhase ungaphumi ibhathini u-subscribe nje akubizi imali kumahhala nje wakhishwa nesenti-ke elimnyama-ke ke khona uzokwazi ukuthi-ke uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha ngiza nazo ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke lakhe manje-ke udaba kulethele lona-ke namhlanje-ke la lethele udaba olushaqisayo-ke ngendlela-ke eyisimanga-ke laphana-ke kodwa-ke udaba olwaziwayo-ke laphana-ke layo-ke insizwa-ke ecula kumaskandi-ke laphana-ke uDlubheka-ke lapha waveza-ke enyangeni ey'dlule-ke ngenkinga-ke anayo-ke ethinta-ke namaphoyisa-ke laphana-ke nezimpi-ke ezenzakalayo-ke laphana-ke empilweni yakhe. Ey'ngena-ke manje zithi-ke ngeviki elidlule emva kokuba amaphoyisa atholane phezulu noZamani Ngila ongumculi kamaskandi uDlubheka Khuzwayo, ube esezinikela naye kwithimba lamabanga Mlotha i-NIU laphana-ke siyazi-ke i-NIU amaphoyisa-ke asezingeni eliphezulu-ke lawa-ke athi-ke impela-ke mase efikile-ke nakhona futhi-ke afiki noma ikephi afika ey'gebengwini impela-ke esey'hluphile-ke ey'satshwayo-ke laphana-ke. Ngamacala-ke asolakala kuwo-ke lo mlisa-ke lo kubala-ke abantu okubalwa ukubulala abantu bomndeni abawu-7 eNquthu kwaNqulu namanye asazofakwa futhi ngaphansi kwakhe. Lamacala-ke laphana-ke wakuveza-ke laphana kuthiwa wathi-ke wakuphika konke lokho ukuthi-ke akakwazi yena-ke lokho ukuthi-ke wabulala abantu bomndeni-ke abawu-7 wakuphika-ke lokho isikhathi-ke ekwi-platform-ke laphana-ke. Kodwa-ke icala-ke kuthiwa ngasizoqhubeka-ke khona-ke amacala-ke uyinikele-ke emaphoyiseni-ke emva kokuba-ke afike-ke yena-ke azomfuna-ke la. Mina ngicela phansi kuma-comment section ufushe uvo lwakho ukuthi wena ucabangani-ke ngalolu daba-ke lolu besebenze kulungile nje ngixhasa ungaphumi ucindezelile ibhathini u-subscribe nje kubiza imali kumahhala nje ukhishwe nesenti-ke elimnyama-ke khona uzokwazi ukuthi-ke uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha zolungiza nazo ngikufakela zona-ke lona-ke ikhasi-ke kusukela-ke manje.